Inkani yasebenza inkani isayibona kumgabi inkani izimphabe wayiphatha ngenkani webaba sayibona kumgabi izimphabe babazi Izimbabwe wayiphatha ngenkani webaba usosibingelele mfowethu ngeke ngisapholisa amaseko lo okhulumayo undabuko umfana wakwaBiyela eThunzini kwayanguye kodwa indawo mfowethu iqembu engihamba nalo izimpele zaseThunzini la kade sibiziwe la emkhandlweni wakwethu eMelmont umasipala uzohlelela wona umcimbi wethu lo nge25 hayi sesibonisene ngakho konke okuhle nawo futhi umkhandlu wathembisa ukuthi uzosenzela konke okuhle ukuze umcimbi wethu ube impumelelo sikhulekela nje impilo nje ukuthi kushaya i25 umzimba usahlangene nenyama ngibonga mfowethu ngidedeloza kwethu ngeke ngandeke kakhulu ngomlomo ingoma ngafundiswa ekhehla lami lengizalayo la time mfana ungandi kakhulu ngomlomo shaya ingoma ngibonge nje kakhulu nge25 abantu bakulindele kuphi noma lapho uzogida khona abantu abalandela ithunzi bazothola nge25 soba sicandolo ingoma bizo somatekisi ngiyabonga hayi siyaphila njalo bathi hayi sikhona igama nesibongo noma ngegama elaziwa ngalo zinsizwa ukuthi ngazethula neqembu ayigosa lo okay igama nguhlehlile ngihola inkabi ekahlehlile ngicabanga ukuthi abaningi bayazazi ngili kuphindawo mhlawumbe umkhazi la igosa lezinze khona ngisendaweni yakwaBiyela Ubuka nje ngizoba nginengoma ngomhla ka1 kodwa ngicela ukuthi bonke mhlaba abalandela uhlehlile befike kusukela from ngomhla ka25 opetsheni bazokwazi befike bemthola uhlehlile khona nangomhla ka1 ke lapho ngizoba ngibize khona ingoma ke ezoba inkulu kakhulu nakhona futhi bawufika bemthole lapho ngicabanga ukuthi besevala khona unyaka njengenjwayelo yebo bathembisana abantu lo nyaka ngicabanga ukuthi ngoba ngumuntu osekhona kuma social network lokho abakubona ukuthi iqhamfana ngomhla ka1 noma kusula ngomhla 25 ayibazokubona kuphelele ngomhla ka1 ke angifuni ukukhuluma kakhulu kodwa khona ngineshow khona ukuthi hayi khona bazokuthola futhi abayokutshena abanye yebo mntakababa njani no hayi kuyalunga so kanjalo manje Ihakehluleki usho njalo hlehlile usho ngendlela ukugastebe hakehluleki ukugastebe hakehluleki ukugastebe lo umvo kwamdunge ingaba iholayo sompentsheni phansi kwenkosi uBiyela ngithi ngiyamema kona wonke umthandi kaShameni nomlandeli lapho kwaSithebe yonke nje ingoma jikelele mhla 25 December ngizobe nginengoma esigodini sasompentsheni lapha la kwatshalwa khona umnomzana impela nje lo yobe khona ngicathi ibusiseke kakhulu ngiyacela ukona wonke umthandi wengoma afike azoyibonela ubuhle obuzobe benzeka laphana ingoma engizoyihambela ke zimbili yiyo le esompentsheni bese ngehlela ngiyovula unyaka ngale entabeni ebomvu phansi kwentaba ebomvu laphana ngibonge nje kakhulu ukuthi ngitholele ithuba leli ngivele la ukufika wonke lombukiso la ufika khona bebuka abantu belandele beze bezobona ubuhle bengoma sethemba ukuthi bazojabula kakhulu sibonge ithuba mhlawumbe ngakadedela inamba nazo niyavuma ukuyidedela abantu abafuna ukunithola mhlawumbe nabafuna ukuzongivakashela mhlawumbe ngale zathi manje ingoma 25 nange-1 mhlawumbe inamba zenu ngayishiya nangabe niyakuthanda lokho inamba ayiyona inkinga mfowethu inamba uma ungeze ngenhlamba nje kodwa yona hayi inhlamba ngoba vele ayinamathele uma uyiletha uyiletha uma ungayiletha uyiletha kodwa nje kubalekile singabantu abaqondile asinabo ububi inamba yami ithi 072 681490 awuthule yakho ngwani number nawo la ungasalela okay odinga ukuthi axhumane nami mayelana nengoma
na mayelana nama-booking mayefuna ukungibhukha ngoba ngumuntu obhukhekayo vele futhi siyakwazi ukuxoxisana ngiyatholakala enambeni 076 46 15750 hayi mangudinga lapho uyangithola ngivulelekile nje ngiyabonga kakhulu Siyabonga kakhulu. hayi siyabonga Ngicela ukubingelela sesiqala ukurekhoda ngapha. Ngahlala phezu kwendaba. Sanibonani bobhuti. Yebo njani? Hayi sikhona njani? Sikhona. Eyintanje indaba zethu. No ngamafishane nje uShaklas okhulumayo. Angiselona ke igoso. Kodwa ngiyingqwele yazo zonke lezi insizwa. Ngemsebenzi hayi ngobudala. Njani? Sengabuyela eceleni mina einsizweni kodwa uthando lweinsizwa luhleze lukhona ngaso sonke isikhathi. Lapha ezengimemeza khona ngiyasabela njengoba ngilapha nje. Bengithi nama ngizobeka indlebe ukuthi okukhulumekayo ngazo bathini kahle kahle ngabe ukuhle ngabe ukubi nami ngikwazi ukuthi ngilalele ngibeke lapha engingabeka khona so siyawubonga kumhlangano ube impumelelo umhlangano ube khona njengoba sisuka le eThekwini nje size la inhloso yethu bekuthi sizolalela angazi ukuthi ngachaza ngithini kodwa ngizoke ngithi nje halamuzo khomba ukuthi insizwa ngiyayikhumbula futhi ngiyazazi ihinganakile isimbombomo Ase wangishaya behlungu inganakile isimbombomo ase wangishaya behlungu inganakile isimbombomo wangishaya behlungu inganakile isimbombomo nasho kamnandi bafana bathi nangikhumbuza lezi ayikhathi kungakaphedi ngoba sekupedile manje kodwa ke lapha esikhona silaba bafana bakithi insizwa zakithi zizobe silapha ethunzini khona umuzi wakithi lapha ethunzini sobe silapha ethunzini mhla ka25 siyoncenga khona siyosingatha insizwa yomneke wethu lapha izobe ibizile ihlangene ihlabala ngayo imbadada akukho kunye ngoba saziwa ngayo imbadada nami ngithi angizolalela ngizwe ukuthi insizwa zakithi zibeka ngokuthini izomisa kanjani ibuphi ubuhle sizobulindela ngoba yatshalwa lento fanele sizwe ukuthi insizwa isiyaphethe kanjani lokho bese kulandelela ukuthi kuzoza ukuthi ngabe kusahamba ngayo indlela esasishile emasotsheni akuningi bafowethu siyaphuthuma kodwa ngiyabonga ngaliza ukuthi angazoma khona engisazokubeka shiqi 4x4 Shex Mashaba ake ngibingelele insizwa zakwethu nonke ngiyabonga nje ukuthola leli thuba lo okhulumayo uSkepe Mketulu Shex Mashaba odume ngo Shex Mashaba kakhulu odlala einkabini kamakhulu ngonyaka nge25 sobe sikhona lapha ethunzini kwabiyela sibonga nje bafuthu ukuthi size kulomhlangano waba impumelelo siyabonga engathi uNkulunkulu ngasigcina ke kushaya i25 isiphilile nenyawo iphila ukuze sikwazi sixobane kahle nezinsizwa ngiyabonga akhona ukuthi yeshe manje ushiqele umfo wamagwaza waya nguye emshayelweni no ngibonga ithuba katsheni thina sobe ngobe seshilo sobe silapha ethunzini kwaya nguye nge25 la sobe sibonana khona nezinye insizwa ngokujwayelekile isegazini lento yakithi siyabonga shemanje ngalesikhathi hayi 4x4 lo propheleze enqonqo ya mphundumana uze ngenalunda babazika bani ngodume la 4x4 bafowethu ngiyabingelela nje nami ngithi angidlulisa ukubingelela kubantu bakithi sisonke sibonga umhlangano ade sobambile khona la eMthonjaneni bebesibizile namhlanje njengamagoso besiphothumile ke phela sizothola ukuthi kuthiwani njengoba sebekile indaba ezitha Nkosi yethu ke le angizile uzoyethula kodwa yona Nkosi yethu ke le mase nawe ngisuke siphezulu kakhulu emoyeni isibuko lesi ihlahla khona lapha insizwa zonke umthunzi lo mthunzi wensizwa lo ngina simbonga kakhulu bafowethu ukuhlangana kwethu nembono abasinikeze yona bakamasipala yonke indlela kuzokwenzeka ngayo nendlela abazoxhasa ngayo sesiyazi namhlanje ukuthi umasipala uyobamba la ukuthi lapho kujeke khona nathi sizama ukulungisa njengamagoso so besibonga kakhulu kumasipala wethu ukuthi usizile so nje ngithule lokho kubonga kakhulu
ngiyabonga ithi mana nduyethu malawo iyashisa induyethu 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 asawubhalapho njalo